Sanibonani bafowethu, uDumakahle lona iphathasi lesizwe. Umfana wase-Fryhead engokuduba kulisimpumazi. Bafowethu bengithanda ukuxolisa okukhulu ngokuthi angisezukwazi ukuphumelela emcimbini okusasa eThekwini workshop okamthandeni njengoba ngiye ngathindwa ithimba lakhe lithi lifuna ukungiqasha emcimbini wokwamukela yena njengoba ebuya phesheya. Into egcina ingivimba ke bafowethu ukuthi ngingasaphumelela emcimbini wakhe ukuthi ngiye ngathola ucingo namhlanje ubuya kuyithimba esebenza ngokuduba umfowangcobo. Ucingo obebeluthi ke buyabuza ukuthi ngiyaya yini emcimbini kaMthandeni. Uma uthi emcimbini kaMthandeni ke kuyofuna ngikhethe ukuthi uma ngiya khona angisezukwazi ukuthi ngiye emcimbini wombuso wamaciko. So kube sekungishaya kakhulu ke bafowethu lokho ngoba phela mina akekho engixabene naye nengazwani naye. Mase kufanele ngikhethe lokho sekufanele ukuthi ngikhande isitha ngoba mangikhethe mhlawumbe ukuya kuMthandeni futhi mhlawumbe sekube sekuchaza ukuthi ngiyisitha nobuduba. Mangikhethe futhi kuya kubuduba sekube sekuchaza ukuthi mina ngiyisitha futhi mhlawumbe noMthandeni. So mina ngisebenza ngomuntu osuke ngibizile ukuthi ngizosebenza emcimbini. Akekho umuntu ekufanele ukuthi ngikhethe ukuthi ngiyosebenza nobani. So ngigcina ngithatha isinqumo sokuthi ngiyayikhansela umbili imicimbi. Angisezukwazi ukuthi ngiye kumbuso wamaciko, angisezukwazi ukuthi ngiye kuMthandeni futhi. Ngoba mina mangathi ngiyakhetha namhlanje kuse kusasa bexolelene bona ngiyoba yini mina. So ukukhetha kuzoba inkinga. Ngisho umcimbi lo wepicnic okakhuzana bathe mabe ngithinta ngavuma ukuyosebenza kuona nokaMthandeni futhi ngavuma ukuyosebenza kuona ngoba ngizama kona ukuveza lokho ukuthi alikho iside engikhethayo. Ngiculela wonke umuntu, ngisebenza imali. La ngibizwa khona ngemali mina ngihamba ngiyosebenza. So mase fanele ngikhethe, sefanele ukuthi manje mina sengikhanda izitha or sengikhanda isitha. Ngoba vele mangathi ngikhetha ukuya kulo mcimbi kaMthandeni, futhi sengifanele ukuthi sengiyisitha nobuduba. Mangikhetha futhi ukuthi ngiya kubuduba futhi sengikhanda ubutha noMthandeni. Kanti mina ngiyasebenza, yabona. Ngisebenza lapho ngisuke ngibizwe khona ngaleso sikhathi. So bafowethu, ngicela ukuxolisa kakhulu ukuthi kuyo umbili lo mcimbi leyo ngenisakwazi ukuthi ningibone ngesimo sokuthi ngeke ngikwazi ukukhetha owodwa phakathi kwayo yombili. Ngiyabonga kakhulu.